Sibonge kubantu abalandela i-channel bonke abasubscribile nalabo-ke abayilandela-ke nsuku zonke ngoba those people who subscribe and leave the channel bese bana nabo abayi-few abahlalayo beyilandele all the videos esiwafakayo updateayo nangcono na-right. They keep on following the channel. Siyabonga uNkulunkulu akanilonde engathi ngingaqhubeka nisubscribe niqhubeke nilike le video le uma ninawo amandla ninganikela uma uthando lokunikela futhi lukhona. Namhlanje sibheka la udaba olukabongekile. Sawubona uthi-ke sawubona ngicela ukubuza kushona uphupha i-boyfriend yakhe iphalaza eromini yakho. Ukuphalaza ke ngasho into ey'hlukahlukene. Uma sibhedile sangachazi kahle akunankinga uzobe siyobuza nakwabanye abantu ngoba-ke akekho umuntu ongaba nolwazi olunembile. Okunye lokushaya kodwa-ke sesithi-ke thina number one kungenzeka la uma uphupha umuntu kube uphawu lobuma ehlanza ngoba lusho ukuthi lindela ukuthi lo muntu angasaphahluke noma dalule imfihlo noma udaba olubucayi kuwe ungalindele. Uma umuntu ezovela ukuthi bhanga isibhadlala sendaba wangabonakala lapho. 2, kungenzeka futhi uphupha umuntu kube uphawu esithatha njengolubi futhi uma ephala ehlanza ngoba lungasho ukuthi lo muntu kungenzeka uzokuvulela isifuba sakhe ngodaba olumangazayo ekade ligcina isikhathi eside. 3, ake sithi thina uphupha lo muntu futhi omunye umuntu komunye kungasho kuhlukile mhlawumbe kodwa kuwuphawu luphuma ehlanza. Lokhu kungasho lo muntu angasakutshele udaba olubi noluzokuphatha kabi akade livalile esibeni sakhe isikhathi eside, uyabona. Number 4, kuyenzeka futhi uma uphupha umuntu sethina uphawu lokume ehlanza olusho ukuthi kumele uqaphele futhi mhlawumbe uthole-ke nosizo ngoba kungenzeka kunesichitho esifakwayo, yabona, ikakhulukazi ma uthelekile-ke nokho kodwa nje kumbi kwesinye isikhathi. Kodwa akazivale ngokuthi number 5, kungenzeka futhi uthi lesikhathi uphupha lo muntu kube uphawu oluhle kwesinye isikhathi ume ehlanza ngoba lungasho ukuphuma kwesigulo salo muntu ekade simhlupha. Kungasho ukuphulukiswa ekuguleni obekungaphakathi kulo muntu. Kusho ukuthi uphawu olungavele umbone ehlanza umuntu kanti kunalento eyidliso eliphumayo ekade lingaphakathi. Kusho ukuthi kukhona ubuhle bokuhlanza umuntu ngoba kunezinto kwezinto abanje kunemithi ayisebenzisayo ukuzelapha bese impupho ehlanza sekusho le mithi iya-operator iyasebenza effective ekususeni lento eziyidliso ilento eziwugulo ngaphakathi njalo njalo. Siyabonga kakhulu-ke inamba isenze kuphela ukungifonela ungangiwathaphi futhi ungangibuzi igama wena shalo dabene ufuna uyichaze. Siyabonga. Kulela